Samunana nginibingelele namyelele channel emaswidi Media Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ungenze iqiniso lokuthi uyacofa subscribe, mawuqeda ubale video ushawu like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu isiqalileke leyo nkinga ka Good Friday. Leyo nkinga hlaleke sikhulekela ukuthi ke ingasehleli leli bhadi elingafuni ngekuhlukana noMzansi Afrika kwezingozi nokudlula kwemphefumulo ngendlela esuke zithusa ngendlela esuke zinyantisa igazi. Kulokhu ke sigqenywe engaxiwantwala ingozi le kangukuthi so esixoxela amagwababa echwabana emva kokuthi ke kuvele ukuthi ke kwenzeke isiphihli sengozi le ebridgini ke eBhasini ebelikade lisuka eBotswana lize kuleli lalapha eMzansi Afrika belilayishe ke amakholwa ebekade ebheke eMoria eyobungaza khona impilo kaJesu uKristu. Kwenzakaleni nakushuthi ke leli bhasi libeke sengozini ke laginqikela khona ke lapha ngaphansi kwebridge lavutha langqonqa. Leli bhasi belikade ke lilayishe abantu abawu46 labantu ke abawu46 abawu45 badlula emhlabeni. Kulo 46 ngibala kanye nomshayeli webhasi abawu45 badlula emhlabeni. Abawu12 idumo zabo etholakele bese kuthi ke laba abanye bashile ke. Umnyango ke wezempilo wangale ushilo wathi uzosebenzisana namaphoyisa, uzosebenzisana ke nomnyango wezimigwaqo ukuthi ke kutholakale imizimba okanye ke kutholakale imlotho ukuthi ke lo wakubuka lo wakubuka lo. Bese kuthi ke njengoba labantu ade bewu46 umuntu ke osindile ubeyedwa ingane eneminyaka ewu8 years. Ingane esindile kuleya ngozi yeBhasi njengoba ke ibridge lokhu libona la emva kwami ukuthi ke lingakanani lisuka le phezulu ke kushuthi liyoshayeka phansi le lingqonqa umlilo lifonqana liba ke into encane upetrol ugcwala yonke indawo kuvutha amalangabi ayisimanga kusha abantu kulimala abantu kodwa kusinde ingane eyodwa vo eneminyaka ewu8. Njengamanje ke isesibhedlela ke iyanakekelwa njengoba ke ilimale kabuhlungu kodwa ke kubonakala ngathi ke izolulama. Ngaza kwethu ibhlungu ngendlela yesimanga lento eyenzakele ibhlunga ukuthi angikhoni kwamina ngisho ukuyicabanga ukuthi ngempela singathi sihambile siyokhonza uNkulunkulu sigcwele ibhasi kanti sonke asisabuyi. Umnyango ke wezimigwaqo ke uqhubekile ke nokunxenga abantu ukuthi ke beshayele ngendlela enokuqaphela kule migwaqo njengoba ke sazi ukuthi abantu abaningi baya emakhaya kanti ke abanye futhi ke baya enkonzweni. Nganza kwethu nginifisela ke ukuphepha nokunakekela kulama holiday ka Good Friday. Ngiyabonga ungakhohlwa ukungicofela subscribe. Asidibane kwivideo elandelayo.